la namhlanje. Yami ngizothi 3 nje mina ngithi 2. Mangithi 1 njobe senenza lento endume ngayo. I want us to welcome the Bishop BM Tolles. 3 2 1 asenze njalo ke bathandakazi sinikeza uNkulunkulu udumo and welcome the Bishop BM Tolles. Shaka sokalis. He could have called 10,000 angels to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 angels, but he died alone for you and me. He could have called, yes, 10,000 angels, how to destroy the world and set him free, and set him free. Could have called, he could have called 10,000 angels, but he died alone, but he died alone for you and me. He could have called, he could have called 10,000 to destroy the world and set him free. He could have called 10,000 but he died alone. Ayishaya uJesu izandla soyibamba ngelinye ilanga. Ake simshayele uJesu izandla ezinkulu. Wayengabiza ingelosi ezizinkulungwane. Singahlala phansi bazalwane. Kodwa ayibize ukuthi zizo destroy umhlaba izobhidliza itulo elalakhiwa kuba kubethela uJesu. Kodwa wanquma ukuthi afe yena yedwa esiphambanweni afele mina nawe. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Asithathe ithuba namhlanje ebusuku lokuba sibingelele the apostle phakathi kwethu umpostoli siyabingelela ngibakamananga kunye nomama ngiyaqhalaza onanga amen. Siyabingelela ngompostoli egameni lika Jesu. Amen. Kulemvuselelo enkulu kangaka uma ngeke ngabona into ngivele kube nento enamandla yokubona imphefumulo iza kuJesu. Khumbula ikhathi leziyana umuntu elimisa nawe ndeni day. Siyabonga ukuthi kukhona abantu abasayilambela imvuselelo ngalolu hlobo. Sisesikhathini la khona abazalwane bengakho comfortable ngokuba ukuhanjiswa ama home cells emakhaya. Bafuna ukuhlangana enkonzweni bahlukana enkonzweni manje. Isikhathi esikusona ngoba uma uthi uyabheka one ama home cell kuba kanjalo ukuthi abantu abasekho comfortable ukuthi uze umzini wabo. Kunezinto eziningi phakathi kwazo obonayo ukuthi kungani bengafuni. Nendlela izingane ezikhuliswe ngayo uzothi ngisathi uJesu wami uyaphila ithi ingane kanti baqeda nini manje ngoba ngifuna ukubuka ukuthi lapho siphakathi njalo nenkonzo. Uyabona thina isikhathi esinjengaleso ukuthi basuke besaba izinto eziningi egameni lika Jesu. Number 2, nama revivals futhi nawo awasenawo leyanto leya kade sinayo. Ngoba abantu sebesaba into yobugebengu ukuthi mabeke baflathele indlu abazi izosala kwenzakalani ngendlela ubugebengu kuyiyo.
but we bless the Lord ukuthi abantu bayilambele imvuselelo manje. And futhi uyabona indlela abayilambele ngayo umpostoli bagcwala ebukhoneni bukaNkulunkulu kunawo lawo ma challenges lawo ukuthi kukhona izinto ezikhona ngokwase South Africa sibonayo ukuthi inama challenges amaningi esinikeza. Awu amen. Siyabingelela kakhulu kampostoli. Ngiyazi ukuthi umpostoli akacelanga ukuthi ngimela ngoba nakhe ekhathele, but it's an honor ukuthi ngisizovala imvuselelo namhlanje ebusuku. Kimina lokho akungenzi ukuthi ngiyibone njenge-man of the moment. Awu amen. But kuyangithobisa kakhulu umpostoli. He is a great man of God and we respect him nogift uNkulunkulu ayibeke kuyena. Egameni lika Jesu. Amen. To me, I don't want to lie. Indlela yiyo ngithanda into uNkulunkulu ayibeke kuyena nendlela amsebenzisa ngayo nendlela ayiphethe ngayo futhi. Egameni lika Jesu. Amen. Abefundisi bonke abakhona phakathi kwethu ngicela ukubingelele 540 ministry yonke mhlawumbe ngengimention. I believe ukuthi umpostoli would do that. Ngibingelele obaba nomama neintombi neinsizwa everyone. Mhlawumbe with a smiling face ngicela umbingelele seduze ukuthi sawubona amakhelwane bishop yakubingelela bingeleleka. Amen. Ngihamba nosisi wami la uyenziwe Buthelezi. Ngicela yena tank drive ngiyathi ufonela umpostoli ngiyagijima ngo160 uthi yimi umpostoli uthi ungemuva. Ungasagijima ngo160 hayi base ngithola umpostoli ungaphambili. Ngithethe ungemuva kanti ungaphambili. But ngithethe uthi 160 khona ngishilo ukuthi ngikhathele kodwa hayi 160 kwaqhwela. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Mo driver ke driver o right 160 kuyena. Kodwa akawufuni mawukuhombunye umuntu. Somebody shout amen. Hallelujah. Asingene ezwini lenkosi bazalwane sivala imvuselelo. That is incwadi ehlele enhlizweni yami namhlanje Exodus chapter number 2. Siyafunda khona uverse number 16 siyasofia to the last verse. Chapter 2 Exodus verse number 16 sifike to the last verse. Ngiyayithanda le ngoma lethi could have caught 10,000 angels eyindala sasihlabelela kudala. Abanye ke babuye bangayicosha cosha. Kodwa zindala ngempela. Hayi into omdala. Somebody shout amen. Yes, ngicela ngifunde. Exodus 2 verse 16. Yes. Umpristi wakwaMidiyani wayenamadodakazi ayisikhombisa. Afika ukukha amanzi. Agcwalisa imigqenke eyophuzisa izimvu zikayise. Kwafika belusi bawaxosha. Kepha wayesukuma uMose wawasiza. Waphuzisa izimvu zakhe. Lapho esefika kuReueli uyise wathi kuyena, yini ukuba nisheshe nibuye namuhla na? Athi owaseGibhithe usophulile esandleni sabelusi. Futhi wasiphelela amanzi waphuzisa. Wathi kwamadodakazi akhe, uphi yena? Nimshiyeleni na? Mbizeni eze ukuzona. uMose wazimisela ukuhlala kulowo muntu. Wamupha uMose uSiphora indodakazi yakhe. Wazala indodana wayiqamba igama lokuthi uGereshomu ngokuba wathi ngangingumfokazi ezweni elingesilo elami. Kwathi sekudlulile izinsuku eziningi inkosi yaseGibhithe yafa. Abakwa-Israyeli babubula ngenxa yobugqila bakhala. Ukukhala kwabo kwenyukela kuNkulunkulu ngobugqila babo. uNkulunkulu wezwa ukububula kwabo. uNkulunkulu wakhumbula isivumelwano sakhe no-Abrahama no-Isaka noJakobe. uNkulunkulu wabona abantwana baka-Israyeli wabanakekela. Ngicela sivala amehlo uthandaze ungathandazi. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu wethu ophilayo, akekho omunye uNkulunkulu ongakhuluma izwi lakhe lenze umehluko empilweni zethu ngaphandle kwakho. Speak your hearts, uNkulunkulu wethu ongcwele, namhlanje silalele in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. All right, mhlawumbe impostoli angizokuba mude, maybe mangibe mude angazi ngizobe kwenzeka le kanjani. Kodwa kuvala imvuselelo namhlanje nginento ekhona in my heart. Bengikade ngikhuluma ngale chapter uExodus kakhulu kulezi insuku. Number 1, uma uzofika kuExodus chapter 1, then umthola
uGenesis ukuthi uGenesis before kube uExodus uGenesis kube nokuba khona kaJakobe ezala amadodana amaningi phakathi kwamadodana kukhona uJoseph and uJoseph wayethanda uJakobe and indlela ayimthanda ngayo wayengafuni ukuhlukana naye and ihistory ithi wayenjalo esuka eduze kaBaba ehambisela ukudla kubafowabo and mayiqeda ukubanikeza bese phinde buyela back futhi ekhaya aye kubaba ayothatha okunye ukudla kubuyisele kubafowabo kusho ukuthi kwawumuntu owayebafida ngokudla noma besehlala and abafowabo babe dependele kuJosepha ukuthi ufika nini eletha ukudla ekuletha besehlala but kwasho ukuthi kukhona into umuntu azalwa nayo kube khona into othi mawusuzalwe nayo ungasheshi ukuyidiscover ungakafiki kwi-appointment noNkulunkulu. Now ke uJoseph akazange understand ukuthi izinto ezenzeka kuye uNkulunkulu wayekade emhlele kwasemaphakadeni ukuthi kufanele ukuthi aphile impilo ayeyiphila nokuphupha amaphupho nayo yonke into but abafowabo they did noma ngithi batadisha impilo kaJoseph bamazi kangcono okwendlula yena uJoseph yena wayengazazi but abafowabo bamtadisha base bemazi kangcono okwendlula yena uJoseph and mayiletha ukudla bandlule ekudleni akulethayo kodwa babuka izinto ayixoxayo ukuthi izinto ayixoxayo zikhombisa ukuthi kunamandla akhona endlula wabo and futhi kunento ekubo ekuJoseph okufuneka ukuthi one of the days kufuneka bayikhothamele yabakhuba lento ukuthi na abafowabo ukuthi bazokhothamela umfana omncane but iBhayibheli bese liyaqhubeka liveza uJoseph ukuthi noma wayengayi-understand i-identity yokuthi yena ungubani wayenga-understand ukuthi yena kahlehle ubani but abafowabo babe-understand ukuthi bona lo muntu abambonayo nomuntu oletha ukudla ubani igama lakhe futhi i-assignment anikezwe yona abafowabo bayi-understand okwendlula yena umnikazi we-assignment impilo kenjalo mhlawumbe ngoba ngisisetendeni ngengikhulume kakhulu ngezinto ezingaphakathi ebandleni ngoba sizovala nje imvuselelo sizovala imvuselelo but abafowabo baze bafinyelela khona ethi mayithi uyakhuluma amaphupho bamtolikela i-assignment bamtshela i-assignment yena engayi-understand i-assignment anayo kuthema bamtshela i-assignment uJosepha i-assignment kwasho ukuthi still akayi-understand but abafowabo kusho ukuthi wena siyawukhothamela wena base bembamba behleli uzunge basuke eShekemu we all know the story Shekemu kuthiwa kwakuyindawo yayisafe for abafowabo kwelusa khona but behlele eDothaniya kuthiwa kwakuyindawo engekho safe ya ukuthi bengehlela khona balusa izimvu nemfuyo khona ngoba kwakuyindawo eneyikhinzi eneyigodi iDothaniya ingafani neShekemu but they decided ukuya eDothaniya because they wanted ukuba baplane ukumbulala uJosepha and kuthiwa wathi mayifika nokudla eShekemu lahlale bafica khona kangabafica that day uthe mayifika wafika abantu ethwe bacinga wafika indoda nje eyizula khona eShekemu wathi mayibabheke ngabatholi wayesebuza ukuthi akazi ubabone nabafowethu abajwayele ukwelusela lapha le ndoda yathi ngabezwa bethi siyakwehlela eDothaniya kanti indawo abehlela kuyindawo eneyigodi yindawo imgodi ababe decide ukuthi bambulalele kuyona kuthiwa wehle phethe ukudla wayezansi eyakhona eDothaniya wathi mayiqhamuka bathi nansi inyanga yamaphupho uthe mayisende endleleni eza kuthiwa wathi mayifika bathatha ukudla kwakhe babamba yena bamhlubula ingubo ayithungele ubaba wakhe uJakobe eyayikade imabalabala abantu abanye bathi it was a prophetic mention ayikade ayembethe bayihlubula base bemshaya bethi mabemshaya kodwa into bathatha ingubo bayichulisa esilwaneni ababekade besiqumile base behamba nengubo bethi siyakuyitshengisa ubaba wakhe omthandayo ngoba kusho ukuthi ubaba uthanda uJoseph okwedlula thina bathi bamthatha bamfaka emgodini bathe mabeflathela umgodi bethi umgodi yombulala bathi mabeflathela kwakhona phakathi kwabo othi ngeke
simshiye emgodini efe ngoba umfowethu nathi noma singayithandi into ekuye kodwa ngeke simyekele ukuthi afe emgodini. Bajika babona ama-Ishmayeli eqhamuka ebheke eGibhithe ayokwenza ibhizinisi. Bathi mabebona ama-Ishmayeli eqhamuka bathatha uJosefa bamdayisela ama-Ishmayeli. Bathi bahamba naye ama-Ishmayeli bathatha impahla baya naye kuJakobe. Mabefika kuJakobe bafika bamnikeza bathi indodana yakho uJosefa uthe mayefika ehlale sahlangana naye sahlangana nempahla yakhe isinje okusho ukuthi udliwe isilwane asazi ukuthi washonaphi. Bese lithi iBhayibheli wabeke uJakobe sethi I don't want to take the report. Lento nisho ukuthi indodana yami ifile. I don't take that report. Before I die I want to see my son. But Jacob Joseph ufile wathi no ngeke ngiyamukele leyo message ethi umfana wami ufile. Umfana wami akafanga angeke ngife ngingambonanga. Awubazalwane ngiyayithanda inhliziyo kaJakobe ithi I don't take the negative report. Yonke into ezayo ezi-negative angiyithathi. Wathi kuthiwa there was a revival eyaqala kuJakobe. I-revival ethi imessage ifikile ukuthi umfana ufile kodwa ngiyivumi leyo nto. My son is alive. Indodana yami yaphila. Indodana yami ayifanga kodwa indodana yami yaphila. Bathi ufile kuthiwa wabambelele empahleni zakho Josefa zikwela igazi. Wathi indodana yami yaphila. Wathi indodana yami yaphila. Wathi indodana yami yaphila. Wathi indodana yami iyaphila. Bathi ifile wathi cha, not my son. I don't want to die. Ngingayibona indodana yami. Uma sivala ngaleyo portion bengathi ungafi ungayibonanga indodana enguKristu Jesu. Hlangana nayo. Kodwa angikho lapho. Angikho lapho. I don't want to die ngahlangananga nomfana wami. Bengathi umuzi waseSanidale ungafi ungahlangananga nendodana. But ake sendlule lapho. Let me just fast forward the story. Ngifike kule ncwadi. Then iBhayibheli bese lithi uJoseph wafika eGibhithe. Wathi mayifika kwathiwa kunefavor phezulu kwakhe. Ebona wonke umuntu ohlangana naye. Bangeke uyenze lutho into kaNkulunkulu mayiphezulu komuntu. The favor kaNkulunkulu ayiphezulu kaJosefa kwaba ifavor eyenza ukuthi irecognizewe uPotifar. Umthatha uPotifar wamfaka endlini yakhe wathi sengibona into oyithintayo iyabusisela futhi yana. Ngicela ukuthi uthinde noma yini elapha endlini izitsha nayo yonke into. Oba umphathi wezitsha. Umphathi wasekitchen. Lapha endlini. Kwaba khona isimo bazalwane sabakhona. Xolisa ukumemezela ukuthi kwaba khona isimo esabakhona. Amen. Kusho ukuthi uJoseph wayebizwa ngomgembeleza wensizwa. Kwase kuba khona isimo esabakhona. Bazange ngicela ukumemezela ngiyaxolisa ukusho isimo esabakhona. Kwaba khona isimo esabakhona endlini. Kusho ukuthi umama uNdlunkulu umkaPotifar wabe sechanywa ingane. Kusho ukuthi nalento yomama abadala nabafana abancane oBenteng indala. Amen awukho la ekhaya. Umthilo seduze ukuthi kwaba nesinyana nje. Sokuthi umama mayibuka ingane la wangabe sabona ingane. Wabona isoka. Wabona isoka. Mtshela umakhelwane ukuthi makhelwane isimana leso esenzakalayo. Asasingemnandi leso simo leso ngoba wabe esecela
ukuthi ngiyacela mfana wamlala nami. Kuthiwa wathi uJoseph hayi inkosi inginikeze konke okula ngaphandle kwakho. Ayinginikezanga wena. Kodwa yonke into ekhona la ithe inkosi ngiboyithinta not wena. Kuthiwa wayesethi ngeke kwenzeke lokho ukuthi sengikhulumile ngoNdlunkulu. Bese uyaphika wathi uyambamba wathi uJoseph awulutho angifuni ukwenzeka wavele uJoseph washiya ibhantshi lakhe wabaleka. Watholakala uJoseph afethe ehamba etradini zaseSanidale egijima ebaleka. Kwaqhamuka amaphepha isolezwe lambona ebaleka intathele umthombo othembekile. Labona uJoseph ebaleka ephuma eNdlunkulu. Ebaleka ephuma kwaPotifar. Uthema ibaleka labhala iphepha lathi engathi kukhona inkinga eyenzakele lapha ya enkulu kakhulu labhala iphepha kwathiwa kodwa sisahlola ngomthombo othembekile. Uamen wena kodwa ngathi awusekho nje. Ngani uamen? Somebody shout amen. Kuthiwa ke hayi kwasekuqhubeka ke kwathi ukuphenywa kwatholakala ukuthi useshintsha istory. UmkaPotifar wathi hayi lo mfana lo uvele wafuna ukungibamba. Uvele wafuna ukungibamba. Kuthi uPotifar akabange sakhuluma lutho wavele wamthatha wamvalela etilongweni. Wavalelwa etilongweni wahlala lo umkaPotifar azi ukuthi into ayikhulumile ngamanga. Wahlala etilongweni uJoseph okusho ukuthi kuyenzeka uhlala ejele kodwa ungenzanga lutho. Wahlala etilongweni uJoseph engenzanga lutho kushintsha istory nje. Tshela sethu uzathi kushintsha istory nje makhelwane. Washintsha istory nje kushintsha istory nje wahlala etilongweni. Futhi akangabi nankinga ulokhuzana umkaPotifar ukuthi uJoseph usetilongweni. Kuthiwa wathi mayifika uJoseph akangakhiwa yitilongo. Futhi alangamcindezela itilongo kodwa wathi mayifika waprofeta phakathi. Waprofeta abantu abangaphakathi kwavele kwagijima izinto zasezulwini. Kwagijima abasekhaya, kwagijima uGabriel, kwagijima amaserafina, kwagijima ngaphakathi etilongweni. Kwakhona iboshwe ibona uNkulunkulu bese etilongweni ngenxa kaJoseph. Kuthiwa profeta abanye wabaprofeta abanye baphuma. Kwaprofeta omunye wathi mayizophuma wayethi ungangikhohlwa mawusufika ngaphandle. Ungangikhohlwa kuthiwa phuma etilongweni wamkhohlwa. Uthema isemkhohliwe lo ngaphandle kanti uNkulunkulu uzocreate isimo. Uzodala isimo ngaphandle sokuthi inkosi mayiphuphe iphuphe linga understand kwabizwa izanusi kwabizwa izangoma zahluleka. Wezwakala inkosi ithi ngiyanizwa niyachaza kodwa nichazi kahle lento engiyiphuphile. Kodwa singamthola phi umuntu onomoya kaNkulunkulu na? Kuthiwa wafunakala kangatholakala. Kuthiwa kwaseqhamuka le ndoda yathi kunomuntu etilongweni esasiboshwe naye. Wayehlukile kunezinye iboshwa. Wayekhuluma izinto zenzeke phakathi etilongweni. Tshela seduze wathi noma uphakathi kodwa ungabopheki ngoba lento hamba nayo ayinendaba netilongo, ayinendaba nesimo, ayinendaba ukuthi wendlulaphi. Somebody shout amen if you can. Wathenga phakathi wayolanda. Wafika wachaza kahle into ayiphuphile wachaza yonke. Wathi pho kwenziwe njani wamchaza uJoseph ukuthi kufuneka kwenziwe njani. Wayesethi imanager leyo nto. Njengoba inkosi ichazisile hlala phezulu kwayo. Akube wena oyicontrolayo. Fast forward. IBhayibheli lithi inkosi uFaro yagcina inqaba ukwenza utho ngaphandle kaJoseph. uJoseph waba ngaphezulu kwenkosi kodwa efike islave. Akulona izwe lakhe ufike eqila ezogqilazwe slave. But umuntu ofike edayiswa kwasho ukuthi ufike edayiswa kanti uhamba nento yasezulwini. Wathi mayifike edayiswa wathatha abangaphezulu abahlonishwayo babuya ngaphansi. Kwathatha into engalutho yabuya ngaphezulu. Kwenzeka imhlola ke eminingi bafethu ngiyagijima. Imhlola eminingi yenzeka eGibhithe just sethu siyenzeka. Wazi waba nepower of uFaro mphostoli. Ulokhuzana uJoseph. But kuthiwa uFaro kwakufike kube uFaro kube uFaro. Afe kube noFaro, afe kube noFaro. Afe kube noFaro. Kuthiwa lo Faro lo owaba no relationship noJoseph
uJosefa walanda abafowabo eKenani wabaletha eGibhithe. Istory niyasazi uBenjamin nani wabuya nabo eyiveza abafowabo becanta usefile kanti afanga babejethi wamfaka emgodini. We know the story. But mayiseyivezile walandwa athi buya nobaba wabuya nenqola nayo yonke. Wayesethi thuthane ngoba kunendlala la. Thuthane nize la eGibhithe, inkosi ingenze ngaba uNkulunkulu phezulu kaFaro. So nizonethezeka nihlale kahle la eGibhithe ngoba ngine power ngine authority kule ndawo enenala. Nina ngali yana nisogwadule kodwa la kunenala. And lenala uNkulunkulu usebenzise mina. Chapter 43 uthi chapter 45 45 uGenesis uthi mayikhuluma uthi uNkulunkulu ungenzi ukuba mina ngisindi ningacabanga ukuthi yini nangifaka emgodini. Akusinini nangifaka emgodini kodwa uNkulunkulu wasebenzisa nina ukuze ngesikhathi esinje ngilondoloza ukuphila kwenu. Ukuba ningifakanga emgodini ngabe anikuthola lokuphila. Nithola lokuphila ngoba uNkulunkulu wasebenzisana nithi ningikhahlele ngesikhathi ningikhahlele kanti ningikhahlele ukuba ngizosave impilo yenu namhlanje. Let me just fast forward. Kwakuthiwa uJosefa wafa sebegcwele eGibhithe besuka eKenani. Wafa uJosefa kwafa noFaro wathatha indodana kaFaro. Indodana kaFaro yafuna ungabi nayo indodana kaFaro yafuna ukucima, let me put it in that way. Yafuna ukucima ihistory kaFaro noJosefa owa before. Mayicima yafuna ungazi ukuthi bafika kanjani laba la eGibhithe abagqilazi. Kanti ngesikhathi bagqilazi izulu eliphezulu line option. La vele la dedela ukuba kuzala uMose ngeyiwa amaHebheru agqilazwayo. Makuzala uMose wazalwa ngesikhathi la kubulawa khona abafana, amantombazane engabulawa. Bese ekhuluma ukuthi waya amantombazane yebo waya abafana. But ngoba siyavala ngifuna ukusheshe nje. Ngiqede. Wazalwa ngaleso sikhathi. iBhayibheli lithi wathi mayizalwa amaHebheru afumana ifavor kubabelethisa babejutshwe ukuthi babelethisa amaHebheru. Makumfana babulale, makuyintombazane bayeke. Kodwa bathi mabefika kumaHebheru bathi sithunywe nayo imessage yokuthi masinibelethisa sibulala abafana. Kodwa sizoniyeka kube yithe sinibelethisayo. Noma kuumfana siyomyeka. Bese sibuyisela imessage lapha ukuthi sinifice senincelisa ninamandla. Kusho ababelethisi hayi ngoba benamandla kodwa bafumana umusa esitheni. Amen awukhola ekhaya. Mtshela sethu uthi bafumana umusa esitheni. Sometimes uNkulunkulu uyasebenzisa isitha sakho ukuze kuphumelele icebo lakhe. Somebody shout amen. Bafumana umusa esitheni. Now iBhayibheli libese lithi ke ngesikhathi befumana umusa esitheni uma ulokhuzana uma kaMose wamthatha wamncelisa wamthukusa for 3 months. But after 3 months wabona ukuthi angeke asakwazi umthukusa. Kusho ukuthi ngamanye amazwi u3 months usho God the Father, God the Son, God the Holy Spirit number 3. Kusho ukuthi ukuphelela, kusho ukuthi into okade uyifihlile ngeke isenzeka lutho mawusikhipha after 3 months. Wayikhipha kodwa wasiyabona ukuthi izawufa le ngane le ngoba bazoyibulala. Isengozini ngoba umfana. Kuthiwa there was a river okwakuthiwa iNile River. And iNile River kuthiwa iGibhithe lonke la depende kwiNile River. Because iNile River yayikade ikwazi ukufertilizer umhlabathi waseGibhithe. So that ukuze kube khona ama riches aphuma kulomhlabathi waseGibhithe. iGibhithe lakholelwa kulomfula ngoba wawunamakamela una yonke into lomfula iNile River. Kodwa futhi unjalo ukwazi ukufertilize umhlabathi impostoli. Wawuphinde ube ingozi ngoba wawunama crocodile ingwenya. Futhi bathi it was not only ama crocodile iNile River but kwakunamagagasi ongakwazi ukuba mhlawumbe ungawameja ngoba wawuthi mawufika ngelinye ilanga athuhayi uthi uyafika ngelinye ilanga futhi akwenye indlela indawo. So amagagasi ongakwazi ukuba uwacrane. Amen kodwa Jesu. Engithiwa uma kaMose wabona ukuthi ungingayifihla phi lengane. Wathi angazi ngayifihla phi, akazi noma siyofikani kuleli verse esilifundile. Wathi angazi ukuthi ngayifihla phi. Kodwa wayesethu uma kaMose anginankinga
ngoba ngiyazi ukuthi vele lengane izawubulawa, but ake ngenze kanje before ngahlukane nayo ngoba anginayo ipower yokuyikhulisa la. Before ngahlukane nayo angiyakhela ibhokisi lebungu, and leli bhokisi lebungu walakha uMakamoza. Wathi mayelakha leli bhokisi lebungu wayise ethatha igolitayi walihuqa ngaphandle, wayisethatha ibhethume, omunye umuthi owawuthatha lo kuthiwa ibhethume wawufaka ngaphakathi, wayisegoqa umntwana wamfaka ebhokisini walivala. Wathatha umntwana esebhokisini lebungu elifakwa igolitayi ngaphandle kunye nebhethume ngaphakathi, wayolibeka emfuleni okwake kwasondela abantu bafa khona, wayolibeka emfuleni oneyidumbu. Kodwa wathatha umntwana wamusa kuleyo River edume kabi. Kodwa ngazi ngishumayelaphi, uthe mayide uthathe musa lapho wayisethatha ibhokisi wathi mntanami siyahlukana, kodwa sehlukana ngikubeka endaweni ebucaye ingozi. Wathi mayembeka embeka lapha ngasemfuleni esebeni lomfula, kuthiwa wambeka waflathela. Awuyini ikoltayi impostoli, ikoltayi igazi likaJesu, igazi likaJesu yilona lihuqele libhokisi. Yintoni ibhethume impostoli? Ibhethume ihlahla esasilunga kamnandi, kusho ukuthi umoya oyingcwele ngaphakathi okwazi ukumfata umntwana, kodwa ngaphandle igazi likaJesu livimba yonke into okumele izongena emzimbeni, izongena kule bhokisi ilibazo ngaphakathi. Engama-apostoli nithi bakhona nabafuna ikoltayi. Awabekha abantu, abekha abantu esaniteni. Ikoltayi lalizokwenzani mayifika eNairiver? Ibhokisi lalithi mahlala lapha nemfuleni eNairiver kusondela ingwenya. Uyalazi idiyela ngithi makusondela ingwenya sithi zisondele ebhokisini sihlehliswe yiphunga lekoltayi. Sithi hayi leli phunga lijwayelekile. Kunjalo amadimoni nama-devil worshipper nama-satanisti nezigulo masithi siyasondela kuthiwa lithi igazi likaJesu sihuqe. Somebody shout amen. Somebody shout. Sengathi ungamthinto seduze uthi silento esiyiyo igazi likaJesu. Abathakathi bayahluleka igazi likaJesu, amadimoni ayahluleka igazi likaJesu, ama-devil worship ayahluleka igazi likaJesu, inyaka siyahluleka igazi likaJesu. Yini umsebenzi wekoltayi? Wesibili, ikoltayi umsebenzi walo ukuthi makufika amagagasi lengithe ngekwakhela umethayeza azocwilisa ibhokisi, ikoltayi thothi likhava ibhokisi bese amanzi angangeni lingasinki ibhokisi. Istorm esizayo, kodwa istorm masifika kule bhokisi liphakame libeka phezu kwamagagasi. Tshelo seduze ukuthi noma izimo ifika kodwa siyaphakama, siphakanyiswa nayisi izimo esendlula kuzo. Somebody shouting. Ikoltayi thina seduze ukuthi ikoltayi nakuba iyaphila ikoltayi. Mhlawumbe impostoli angenze ife yokuthi ngifike la esifunde khona ngiyeke yonke lento engiyikhulumayo. Yabona maliphakama liphakamiswa amagagasi, umoya oyingcwele ngaphakathi athi ungagive up. Mawulibona linyakaza bese umoya oyingcwele ibhethume ngaphakathi lithi sondlula la. Awungeka sithele uhlala nathi kuze kube phaka.
ngxenyana before sifike ku16. Ngayisho ngale ngxenyana ukuthi ngesikhathi embeka kuthiwa khona omunye udade wamakude wabuka ukuthi soba yini isiphetho salomntwana obekwe engozini kangaka. Sengathi uNkulunkulu engakudedelela abantu abangezile ukuzogqiba kodwa bazobheka lento ezelwe ukuthi kuyaba yini isiphetho sayo. Kuthiwa kasondelanga lo wesifazane, kuthiwa ehamba kude, kanti izulu lizophazamisa inhlalonhle yendodakazi kaFaro, iprincess. Yasuka epalace yehlele ezantsi emfuleni. Ifunani kunamashawa, ifunani kunamabhavu, yogezelana emfuleni. Kodwa amen awukho la ekhaya. Yini yehlela ngoba amashawa khona, imali khona la ekhaya, ikho into engekho. Iprincess le, kodwa izulu laphazamisa abantu abakhulu ngenxa yento lapha yakhe kwistorm. I decree and I declare sivala imvuselelo. Kwangathi izulu eliphezulu lingaphazamisa imihlangano yabantu abakhulu, bashiya imihlangano behlele. Oh, sesiyavala, but ngicela ukuvala. Ngitshela seduze ukuthi makhelwane ibambekele azoyisho bishop sesidlulele into efundiwe. Fast forward. Ngitshela seduze fast forward. Khuluma noseduze fast forward. Yathi mayifika yavula ibhokisi indodakazi kaFaro. Mayithi ivula ibhokisi umntwana wakhala ngwa. Ungavuma thule. Noma ephakathi kwezimo umntwana kodwa ungavuma ukuthathula ukuthi manivula ibhokisi ufika lesakhala ngwa. Josepha futhi uthatha umntwana noma makhe bese nibaleka naye ngoba kumele umntwana afe. Msihle gijima naye ugcine philile. Avuma thula noma istorm singakanani kodwa ukuthi makuvulwa ibhokisi bese yakungwa. Manafa noKristu navuswa kunye naye nayohlalisa endaweni zasemazulwini kuKristu Jesu. I-identity yethu kuye. Uma kude kwavulwa yena sifikakala ngaphakathi sithi ngwa. Sandlula kuthiwa le ntombazane mayiqeda ukuvula ibhokisi ulokhuza indodakazi kaFaro, mayiqeda ukulivula kuthiwa wasondela lo yasiso wami owambuke bekwa, wasondela eduze efuna ukulalela inkulumo. Wathi mayivula wayesethi kusencane inkosi yami, kodwa ubani ongangincedisela khona. Ngesikhathi ethi ubani ongangincedisela khona kwasondela lo yasisi, ngoba khona umuntu ofuneke afike kanti uzoletha ireference. Ireference ezokwazi ukuthi idestiny yakho. Wathi mayisondela wathi indodakazi kaFaro ngingamthola ibuza kulo okade egade lo mntwana ukuthi kuyaba yini isiphetho. Wathi ngingamthola phi umuntu ongangincedisela lo mntwana. Kuthiwa wathi hayi khuleka ngiyamazi ngizokulandela yena. Wagijima lo wayolanda uMakamosa. Wathi mayilanda uMakamosa wabuya naye. Mayifika wathi indodakazi kaFaro ungakwazi ukungincedisela yena ungikhulisele yena. What I can do it. Wayesethi hayi kulungile ngoba ubisi khona mina nginalo ubisi. Ngicela ungincedisele yena kodwa ngizokukhokhela igrant ke le. Tshela sethu uzothi igrant leyo. Amen. Amen awukhula ekhaya. Tshela sethu uzothi nayi grant uzala ingane uyayiholela. Kade yaqala igrant ningabashayi. Kade yaqala igrant. Uzala ingane uholela ukuthi uyayincelisa ingane yakho. Wathiwa ngizoyikhokhela. Yathathwa lengane wayithatha wayoyincelisa. UmHebheru yezwa. WamaHebheru uncela ubisi lomHebheru. Uyamoyika uYehova. Wamsinisa la emathangeni ethi umHebheru wena yezwa. Noma ungahlangana namaGibhithe kodwa umHebheru.
wagijima naye wamkhulisa kuthiwa esemlunyuwiliwe esekhishwe beleni wayesemusa kwindodakazi kaFaro wathi here is the child wathi uyam-adopta usekhulile sephumile beleni wathi mayithi usekhulile sephumile wayesethi hayi indodakazi kaFaro yasithi no thank you so much sengamqamba igama lakho Mose ngicela ukuthi umzalwane olapha inake sesiya kuleli verse engifunde ngalo sothandaza amadosi igama lakho Mose leli gama elithi Mose akaliqanjwa ngumama umzele kodwa igama elithi uMose uqanjwe indodakazi kaFaro indodakazi kaFaro lisho ukuthini igama elithi Mose lithi okhishiwe bese athi ngokuba ngimkhiphe emanzini okhishiwe ngokuba ngimkhiphe emanzini baba uma ethi okhishiwe ngokuba ngimkhiphe emanzini umtshela idestiny yakhe into yokufika la uzokhipha kanti nayo okhishiwe awukwazi ukubakhipha kanti awukhishwanga thina seduze ukuthi akanikezwa kodwa umama unikezwa isitha sengathi ungamtshela oseduze ukuthi isitha sigeji uma singinikeza igama sikunikeza idestiny yakho ngempela skeji apasha skeji isitha sikutshela into yiyo wena kwathi umama mfundisi ungakakholwa usabhidilisha usaphambanisa namavesi kwathi umama mfundisi namhlanje ubani uyafutha phela kodwa kwasho ungaka understand nalento le kanti kusha abantu owakade udla nabamagwinya asiyeke le nto amen awukho la ekhaya asibambeke into ethi iBhayibheli bese lithi ke na umGibhithe elwa nomGibhithe umGibhithe elwa nomHebheru wafika uMose wabulala umGibhithe kwasala umHebheru ngoba engwakubo kuthiwa kwahamba isikhathi ekhulu umfana wathi mayithi wahlangana nomHebheru elwa nomHebheru yasebandleni le wafika wabalamula akangabulala umuntu kwasuka kade ekhona laba balwayo wathi awu sofuna ungibulala njenga lo wamGibhithe wathi awudaba seliyazeka kwabikwa kuFaro uFaro was angry wanted to kill uMoses wabaleka umebaleka kuthiwa waya kwaMidian sesiyathandaza bayifika esizweni sakaMidian siyo sakaMidian kuthiwa sasingazothi sidume ngani and futhi noNkulunkulu waso wayengaziwa kodwa bese sithi simasenze research bese kuthiwa kodwa babezalwa ngamadodana kaAbraham isizwe sakaMidian sasizalwa ngamadodana kaAbraham bese kuthiwa ke if ever sasizalwa ngamadodana kaAbraham kusho ukuthi they were worshiping the God of the Bible and wafika wastopisha lapho ulokhuzana uMose ustopisha apha emfuleni mayithi afika emfuleni ufica kunamantombazana ayisikhombisa ufuna ukuthandaza namhlanje nawo wonke umuntu ufuna ukuthandaza nawo mama ifika lamantombazana ayisikhombisa kuthiwa astrugglisho ukukhamanza awabuyisele ekhaya kuJethro ayahluleka ukwakha ngoba kunabelusi la ehlala ababalwisayo laba balusi babalwisela ukuthi bathi mabekhamanzi bawachithe bayaza bakhulele emakhaya ukuthi mawusuwathwela amanzi bakuchithise wona uthi usuwathwela uyabaleka bakubamba unyawo ukheqeke phansi phinde ubuyele emuva yokhamanzi bay understand leyo nto leyo abakhulele emakhaya inzalo yotshani inzalo kaasbestos nama-tiles somebody shout amen so by understand leyo mfundisi uyayi-understand somebody shout amen now and then kuthiwa ngesikhathi lokhu bekwenza lokhu kwakudeleyisa amantombazana kaJethro ukuthi abuye ekhaya ayengafika ekhaya kanti here comes Moses ebaleka from eGibhithe umethu uhlangana namadodakazi akaMidian azalwa uJethro awusikhombisa njalo eBhayibhelini ngifuna ukukhuluma nomuntu ongakholwa ngifuna ukuhlanganisa yonke njalo eBhayibhelini mawubona igama lomuntu wesifazane in the Bible bokwazi ukuthi ikhulunywa ngebandla likaKristu when you see a woman in the Bible bokwazi ukuthi ikhulunywa ngebandla likaKristu now kuthiwa lamantombazane ayihleli laphana edelay ukubuyela emuva ezokha amanzi kunomhlamba ufuna kufidwe emuva and ngesikhathi edelaya amanzi amele isource ukuphila ayiprovision amanzi kusho ukuthi they were trying to get provision to provide somewhere but there was somebody who was intimidating them in order for them to delay
eSunnydale sesivala kukhona abantu akade bedelay entweni zabo bafikile kwindawo yesource kwindawo yeprovision kodwa manje mabethi bayathatha iprovision kukhona isitha esihlwitha lento suyithathile awutshela seduze ukuthi khona isitha esihlwitha lento suyithathile siyovana. Now there is a delay ecaused uSathane empilweni yakho kune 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 delay ecaused uSathane empilweni yakho awunayo umlamleli kune delay ecaused uSathane empilweni yakho awunayo ability yokulwa uyilwene kune delay ecaused uSathane empilweni yakho kade uzama ukulwa but wehluleka kune delay ecaused uSathane empilweni yakho kade uzama njalo uyavuka ekseni you are towing uyazama uyakwehla but into ayigwedlayo ayindawo kune delay ecaused uSathane empilweni yakho awukakahlangani nomlamleli awukakahlangani nomuntu ongakusiza kulesi simo obhekene naso. There is a delay ecaused uSathane empilweni yakho mawungasindiswanga khona delay ecaused uSathane empilweni yakho uyazama uyezangomeni uyenyangeni uphathe ibhakubhaku ubheke kubathandazi kune delay ecaused uSathane empilweni yakho lento koshusha ibhenji nothulitha wamanzi yidelay ecaused uSathane empilweni yakho. I have come to tell you ukuthi kunendoda enqamula ama-limitations kunendoda enqamula ama-delays empilweni zabantu. Somebody shout amen. Somebody. Pastor, iBhayibheli lithi wafika uMose wafika abafana behlupha wadala walwa nabafana abahlupha amantombazane prophetically thina sibandla esahlutshulwa uSathane ensimini yaseEden sahamba sinqulo uSathane cause delay but here comes uMoses ubani uMose uJesu Kristu mayefika uqala dile nezinto ezithatha into zakho izinto ezintshontsha into zakho izinto ehlwitha into zakho wamena ukhona ekhaya angazi uSathane wahlwithani kuwena kodwa mayefika uJesu nangu Mose uzo Pastor ngizomemezela uMose in the Hebrew word kahlehlela amantombazane kuthiwa in a Hebrew word they were helped by Moses from kubafana but in another translated it means help Hebrew help but another translated it saved but I like into saved than who helped ngoba lento ukuthi wabasiza igcina ingezwakali kahle lokuthi wabasindise bafanele ngiyayithanda ngoba uJesu akangakadili nawe udile nezinto ezikuhlulayo adile nezinto ezikuhluphayo akadili nawe when I grew up ngizalwa eSthenjini when I grew up umama ngwesibili I grew up umpostoli ngikinywa uTokolosho njalo ungishiya ngasemnyama kwazanywa ngelokhuzana kwazanywa ukuthi ngithangiswe kwabathandazi kungakholwa phela kwakuseyisakhonze yona kwazikasiwa kubathandazi lutho ngafaka intambo ngiyakutshela wena intambo lena eno green no yellow yakutshela no red phakathi ungathi babefundile bona abantu abadala ngoba babe understand into yokushupha ugesi babekwazi ukuthi bayifake green baphinde bayifake futhi yellow baphinde futhi bayifake ne red angathi babe understand bese bayiphotha ke bese bekufaka zona ke okhala bethu uTokoloshe angeke usahamba mntana ngimncane ngaleso sikhathi bathi ngeke usakinya uthi wawungibamba ungishiye eminyango nje njalo ungibamba
ungishiye emnyango, wangaphumi nami, wangalenzi iphutha lokuphuma nami, kodwa ngangubona uzongena, ngibona ungithatha ungishiye emnyango njalo. Wawenza show ukuthi ungishiye emnyango. Awu amen, awukho la ekhaya. Wawenza show uDokoloshe ukuthi ungishiye emnyango njalo. Wangephothelwa intambo kagesi, wawungafaka iplug bese kuya-ona iswishi nje uthi qha. Awu amen, ngiphothela intambo kagesi. Amen, akazi ukhona la ekhaya. Ngaphothela intambo kagesi, kwafika uDokoloshe, angazi noma kwazi njadlala uzungezana kuyona le ntambo engifakwe nokhalweni. Ngazama umgogo, ngathi angisalali mina gogo ngedwa, ngayolala phakathi kwakhe, bangifaka amagencele kaSawoti, bethi ngeke ungithinta uDokoloshe. Wandlula uSawoti uDokoloshe, wayongithinta uSawoti ukhona, ngoba khona izinto zabantu ayinikezwa ngabantu zanayo i-guarantee. They are not guaranteed. Izinto zabantu ziyaphela, kodwa ikasimaka simili nguna phakathi. Amen, awukho thina seduze ukuthi into zabantu ziyaphela. Kwasebenza omunye u-ante ekhaya esebenza, wayisonta kwaLuhanyane, wazama ukufaka indayela, wathi phuza indayela, ngayiphuza indayela. uDokoloshe wathi anginendaba netiye lingafakwe shukela. uDokoloshe wangena phakathi, wandlula itiye lingafakwe shukela. Somebody shout amen. Kodwa one of the days ngahlangana nengodlangahla, uJehova Jireh, uJehova Nisi, uJehova Shama, uJehova Elohim, uJehova Adonai. Angithandazelwanga, ngaphakamisa isandla. 1996 aphakamisa isandla. Dokoloshe wangihlupha from that day 1996, wangidedela, ngabe wangisandla. Ngoba mayifika uMoses okuJesu udila nabafana, njalo seduze wathi labafana bashiye ekhaya, oBenten uMatinda noDokoloshe, labo basabayo mawusekulalwa uthi usezonginya, ngeke ubenze lutho ngemithi, ngeke ubenze lutho ngeyiwasho, kodwa badinga igama likaJesu lona lingaxutshwanga nalutho. Udinga uJesu asondele, wegama esondele eduze, uzodila nalabafana. Wasithola ngifana, angiyofana, ngeke udile nawo. Njalo seduze ukuthi kade uhlupheka, kade uhlupheka izinto engenzeki, kade uhamba uba njengomuntu ongathi uhlakaniphile, kanti usiphuphu ngempela bethu uhlakaniphile, uphethe iphapha ushaya ulayini. Nalaba babhiza babamba amadoda ngolamthuthu bebagodlela, olamthuthu bebagodlela bethi ngiyobamba indoda ngolamthuthu. Izinto lezi engeke ngibuye ngithi mawungasebenzisi common sense nje, khona izinto obona ukuthi umphetho lo. Ngoba manje ngifike lapha kwathiwa hey unesinyama, unesikhwakhwalala, unamanzi amnyama kufanele ugeze. Kwathathwa amanzi, kwathathwa inkukhu yanganqunya uqhoqhoqho, yanqunya ucicane, kwathathwa amanzi afakwe endishini, kwasekudedela inkukhu yadlala egcekeni. Iyaphi le nkukhu? Iyaphi le nkukhu ebheke egcekeni? Tshela ubuzo seduze ukuthi ibhekephi le nkukhu? Yini ngabulawa, ibhekephi? Yini kuthathwa igazi encane biyona bese yadedela ibheke kwangathi yokwenza ukhari nje. Mbuzo seduze ukuthi ngathi yokwenza ukhari le, ngiyayisona ibheke kuyokwenza ukhari, ayibulawa ngani? Bese mposto common sense. Leli gazi lengisukela inkukhu nje, yini story lapha esidayisa inkukhu mhlawumbe emarket noma yini konke njalo idayisa inkukhu khona lapho nje usuyithengile, uyisukela inkukhu ihleli phakathi kweinkukhu zonke. Ayazi nabhadi lakhe ayihlangene nawe, ayikazi izikubonele nje emajuteni, kodwa uzoyisukela uyayikhiphela imali uyayithenga. Yazavelela inkukhu, uyayithatha lapha inkukhu ugijima nayo, bawufika bayinqamula. Okay, bayinqamula, igazi liphuma lenkukhu lihlala emanzini, akuphuma igazi lakho lingena enkukhwini, kusuka igazi lenkukhu lihlala emanzini. Bese kuthiwa geza inkukhu beyenzeni, ngoba inkukhu mina ngingabhiliva makuphuma igazi lami longena enkukhwini ukuthi ibhadi lami liphumela ngena enkukhwini. Manje ibhadi kanjani ukuthi inkukhu ingenabhadi ingenalutho? Ngiyithenge nje lapha endleleni bese kwimina nebhadi, kodwa bese kuthiwa ngigeze ngento
yazi iqhamukaphi nokuthi futhi inenkinga engakanani kuthiwa ngizohlomphuleleka ngizoba right. I-common sense nje kufuneka isebenze ukuthi ayikho lento. Aw somebody shout amen. Tshela seduze ukuthi ayikho ngempela ke le, ayikho ngempela. Mandeni kungaphi emandeni sengikhomba ngapha. Amele kungaphi emandeni. Lapha indlu yesonto yakhe eduze kwami. So ngamangali ya ukuntashika zona inkukhu lozehla zenyuka. Beqhamuka ngezimonto ama-Range Rover inkukhu. Manje uthi umfana okay edlala ibhola. Uthi ake kumeni kancane sengiyahamba abafethu esidlala ibhola. Cishe inkukhu seziningi ekhaya. Sayaqhutha zona ngifake efrijini. Usiyabona ukuthi lezi inkukhu ezilethwayo ziwukhari. Uma kuukuthi somebody shout amen. Somebody shout amen. Yonke into eyahluleka udinga umlamleli. Kwafika uJesu ngaphakamisa isandla utokolosho lokhu ngawugcina that day kuze kube namhlanje. Angikinywa silwane mina. Angihlangani nasilwane mina. Ngithemba igazi likaJesu negama likaJesu. Ngithi manginyathela ngithi wena Jesu ngumvikeli wami. I shall not die before my time. When the enemy raise the standard against me, when I'm going you raise the standard against the enemy. I decree and I declare angikufa singakaphelelisa insuku zami. Ngisho izimo ziphangwa njalo seduze uthi makhona khona indoda esamba nayo. Asifani. Sivala ngento ethi wafika wadila nabafana. I like this so far. Why say ebakhelela yena amanzi akade bezama ukwakha behluleka. Wabakhelela yena wabanikeza bagijima baye ekhaya. Kusho ukuthi mayisedile nezinto ezathatha into zakho uyokhelelayo izinto akade ungakwazi ukuyithola akwenza uyifumane. Apostoli wabanikeza amantombazana. Ibandla labuyiselwa ingubo yalo. Okay. Base bayagijima. Bathi mabefika ekhaya wabuza ubaba wathi madodakazana uJethro nasheshe nabuya namhlanje. Bathi ayikhona indoda yaseGibhithe efike yasiza ebafana nabahluphayo. Sengathi mawuhamba namhlanje ngathi ungamemukela uJesu. Bese usho kanje athi khona indoda yaseCalvary efike yangisiza kubafana abahluphayo. Angazi abafana zikweneta, angazi abafana ukuthi kufa, angazi abafana ukugula, angazi abafana ukuthi ubuthakatha, angazi abafana ukuthi yini eyenzakala empilweni yakho ungawuthola umsebenzi, kodwa khona indoda efika idile nalezo zinto okade uyifuna ungayitholi. Bese ikukhelela amanzi kunikeza. Mayimthelela amanzi imnikeza ya destroyer, inikeza amantombi ya destroy spirit of delay. Yeah, I see it generated the spirit of acceleration. The power of acceleration. Ukuthi kungasadelay into zakhe ayisheshe ifike into zakade idelay uSathane. Mabefika apostoli ngicela ukuthandaza. Mabefika bathi mabefika wathi uJethro nisizobani bathi enye indoda esuka eGibhithe. Wathi people bathi siyishiye ngasemthonjeni. Wathi nishiya kanjani? Uma usumbukela uJesu awehlukani nomsindisi. Awehlukani naye ngoba awazi ukuthi obani abasazokuhlasela. Awushiye umuntu okusindisa entweni akade. Wathi mlandeni. Bamlanda. Mabemlanda babuya naye wathi ke Moses usuyahlala usendlula. uJesu akusiyi umuntu okuvakasha nokwendlula, kodwa uJesu umuntu okuhlala. Kodwa uNkulunkulu moya ingcwele, uJesu umuntu okuhlala. Tshela seduze ukuthi uJesu umuntu okuhlala, ungamamukeli bese uyamshiya. Akwahlukanwa nomuntu owakusindisayo. There is a race that I must run, a man of victory to be won. Give me power, yeah, to be true. Mazalwana kashiwa
akwehlukana naye. Sivala itende linenimamukele la akabe sashiwa. Awubazalwane siyavala uma ninamasene mawusufike la wafika ukusindisa umsindisi akwehlukanwa naye kodwa nakhona uhamba naye. There is a race that I must run. There are victories to be won. Father, give me power. Funa sothandaza kwehlukanwa naye. Enye into ehlupha abantu sibabeka izandla bese bengasabuye esontweni. Bethi sebebeka izandla bathi ngamukeliswa ukuphila etendeni behlukane nomsindisi kanti awahlukani naye. John chapter 5 iBhayibheli lithi kwakunempema emhlanu kwakunendoda esikhula for 38 years. Bese lithi iBhayibheli kodwa leyo ndoda kwahlu Jesu wadabula amasystem omhlaba wehlela kuyo wafika wathi thabatha uhlaka lwakho bese uyahamba yathatha uhlaka yathwala yathi mayithwala yabheka ethempelini ngoba kwehlukanwa nomuntu okusindisileyo akathathanga uhlaka wathwala wayekhaya kodwa wathwala washona ethempelini bahlangana naye bambuza umbuzo bathi uthwala kanjani uhlaka kuyisabatha na waphendula wathi lo ongisindisileyo uthe ngithabatha uhlaka wathi angithwale bathi ngesabatha akwenziwa lokho wathi belikuphi isabatha ngesikhathi ngihleli kulolu hlaka belikuphi isabatha ngesikhathi ngihleli for 38 years belikuphi isabatha. Oh, somebody shout amen. Wathi khona ufikile wathi thabatha lolu hlaka bese uyathwala. Lithi iBhayibheli wafika ethempelini wathi uyahlala esihlalweni kanti uhlele eduze kaJesu. Oh, somebody shout amen. uJesu umphulukisile wayise ethempelini le ndoda Yesu into yasezulwini ukuthi ingakephi yathwala uhlaka yashona ethempelini mayihlala eduze kaJesu. Wathi uJesu sawubona wathi yebo. Wathi usulapho wathi yebo. Wathi uyamazi nophilisile. Wathi angimazi kodwa utheni mina angithabathe uhlaka ngahamba ngibone sengiphilile ngabona ukuthi angize ethempelini. Wayesethi hayi ungasasuki ungasasenzi lesono hlala la impiliso yakhe la akwehlukanwa nomsindisi. Simengenya oh oyingcwele akwehlukana nomsindisi. Mephibosheth Nkosi yami David my king angihlangabezanga ngani buye empini uZiba lo wanginikeza yona namhlanje buye eLodibar ngahlaliswa etafuleni lenkosi kwathiwa ngiyodla khona inguna phakathi kodwa nganikeza uZiba ukuthi noma ngibuye eLodibar kodwa ngiselunyonga nethi indwangu yetafula ekhavile. Nganikeza uZiba kwathiwa uyongigeza angikhweza imbongo la ngibophelela imbongo kodwa ushilo namhlanje uma kuhlangabeza inkosi uDavid ibuye empini wathi uZiba uyakuyiwashela wena isilevu sakho nezimpahla zakho uyibophele wena imbongo futhi uyigibezele wena.
embongolweni. Uthi-ke kodwa-ke Nkosi, ngiyazi ukuthi njengoba ngiza nje uhlangana naye uhuqa udonsa imlenze intshebe igcwele inhlabathi uzama ukuhlangabeza inkosi uDavide. Uthi ngizwile kumoya ukuthi inceku yakho uZibo wanginikeza yona ifikile yaqamba amanga ngami. Wathi pho lokho akukhulumile kungamanga na? Wathi njengoba wazi Nkosi yami ukuthi angikwazi ukuyibophela imbongolo, angikwazi ukuyigeza, kodwa uZibo namandla okwenza njalo. Wakhala uDavide wathi ungikhumbuzelani ngezolo lakho, ngoba ngiyazi izolo lakho uthi linjani. Wayesethi ngishilo kuZiba mayethu uZiba uthe wena ngeke uyihlangabeze, ngeke ungihlangabeze mina. Ngase ngithi akahamba thathe konke kwakho kunye nefa lika baba wakho nenzalo yalo ungasali nalutho. Uthi kodwa mawususho kanje yahlukaniselana, uthatha uhalf unikeze uZiba, uthatha omunye uhalf usale nawo. Yezwa ukuthi uthini uMefiboshethi. Mana njalo Nkosi uDavide, cela Nkosi yami ukuthi umdedele uZiba athathe konke. Anginankinga nakho, kodwa nje uma inkosi yami ibuye ngokuthula mina kwanele mangibona inkosi. Into akade ingangilimaza ukuthi uZiba athathe konke kanti inkosi ayikho. Ngoba yonke into igenerator uNkulunkulu, noma isitha singathatha yonke into, kodwa mawunaye kunye ngicelayo futhi ngiyakufuna ukuba ngihlale endlini kaJehova ngibuke ubuhle bendlu yakhe kuze kube phakade. Sivala amehlo. Akwahlukana nomsindisi. Ukhona umuntu othi lapha Bishop Buthelezi, nginenkinga yezinto zami ayilunga ihambe kahle, kade ngizama, kade ngigwedla. Khona indoda eqhamuka ihamba phezulu kwamanzi, uKristu uJesu, ifika ithi peace be still. Ngizo introduce yona, kade ugwedla kanzima. Mawukhona namhlanje uthi ngiyamdinga lo Jesu, kuvalwe imvuselelo, cela uphakamise isandla sakho. Uthali ngavalwa, ungavalwa, ungagoqwa lo seyili, ngamambukelanga uJesu. Cela siphamise kakhulu sendlulisayo sendlule. God bless you my sister. Sivala amehlo. God bless you lapha nemuva. Cela ama last born namhlanje. Ngiyababona abantwana lapha nemuva. God bless you. God bless you. God bless you my brother. Mayikhona umunye othi ungangendluli uJesu. God bless you my sister. Ungasehlisa isandla usiphakamise ungasehlisi. God bless you now. Akubusise nawe ungasehlisi. Mawuthakaze ngimamukela uJesu. Lokhu yaqala lemvuselelo. Akaze ngimamukela uJesu kodwa ngifuna ivalwe. Ngingazange ngimamukele. Ngiyamfuna umsindisi. Futhi angifuna ukwehlukana naye. Cela ngilwele izimpi zami. Cela ngilwele konke kade ngehluleka khona makangilwele. Cela uphamise isandla sakho la ukhona. God bless you ma wami lapha emuva. God bless you nawe. Ngiyayibona izandla. God bless you my sister. Ngiyayibona